Yebo sawubona. Ya zithuleni la kubalaleli bayajabula bayathoza kuzokunina ebese ke nisipha lokho nisivashele ngakho namhlanje. Yebo bhuti. Bhuti sibingelele kubalaleli la ukhona umuzi omuhle engwakamngoma uzakhulu ngomzo wembongo ehluphayo hamba nobhuti uSifundoh Kweyama. Akasichazeni ukuthi ubani yabo. Ngokukhulu ukuhlonipha nangokukhulu ukuzithoba ngisacela ukubingelela abalaleli emakhaya. Zonke indawo labalele khona umsakazo Izwi lomzansi igama ngoSifundoh Sibonga Kweyama ngidabuka phansi endaweni yaseMzumbe kaHlongo ngaphansi kobukhosi bakaBabukhawula. Oh yeah Mzumbe bafethu ni kumkhakha weinkondlo noma ukhaya inkondlo umkhakha ongajwayelekile mhlambe ningasike ithatha nje nisibeke ukuthi ke qaleni nomshikashika and ubheke kuphi. Kusho ukuthi mina bhuti ngumzongi ukubhala izinkondlo ngiqale nyakeni ka2010 kanti kusenze kakhulu ke nabantu abaningi kakhulu njengoba namanje sinisana nobhuti uSifundoh Kweyama usekwazi ukuthi akhipheke incwadi yakhe ke yena ke but nezami incwadi ezisasendleleni nje abantu basilindele zizophuma ngekudala but okwa namhlanje sizengale incwadi kaBhuti uSifundoh Kweyama yona esiphumile already. Sifundoh sikhulume ngayo mfethu isithathu sibeke uqaleni nomzabalazo ukhaya noma ke umkhakha wokhaya inkondlo andike usitshele kabanzi ngencwadi yakho ba. Yebo kushuthi ukubhala izinkondlo ngiqale ngisasemncane from esikoleni mawukuthi mhlawumbe nikezwe ama homework ukuthi uhamba nyobhala izinkondlo ngifike ekhaya ngibhala izinkondlo inspiration ngithole kakhulu ngokulalela abantu abafana nabo babomzwa Kembuli nabo Zulane Mkiva then kwafika nabo Bhuti Siyabonga Mpungosa nabo Sifundoh Poets ngaqhubeka ngathola inspiration lapho kushuthi incwadi ngiqale ukuyibhala since 2014 ngayibhala kwesinye isikhathi ngiyeke ngingabhali kwesinye isikhathi ngibuye ngiqhubeke then ngaze ngayikhipha ke ngo2016. Shuthi incwadi yami isihloko sawo sithi Flowers of Africa ibhalwe yimina uSifundoh Kweyama phakathi uthola izinkondlo nama short stories izinkondlo ekhona ezesiZulu zikhona nezesingisi bese kuba ama short stories ngasekugcineni. Mhlobo ngawona umsebenzi olula kukhona ingqinamba ohlangabezene nazo nanokuthi ke mhlambe komunye umuntu na office ukuthi ke ayithole senalencwadi yini ongamthembisa yona. Ibanga lami lokubhala lona alidi kakhulu kodwa inkinga engibe nazo zona zibe enkulu kakhulu kwesinye isikhathi bengize nami ngicabanga ukuthi okay hayi angivele ngiyeke incwadi because kuyabonakala ngathi ngeke kwenzeke kodwa mase ngiyakhumbula nami ukuthi sonke sabantu masifika emhlabeni khona into esuke kumele siyenze ehlukile ngathi noma ngibhekana nenkinga ngazama ngabekezela ngaqinisela ngaphusha yagcina incwadi siphumile ekukhipheni kwami incwadi bakhona nabangisizile bakhona futhi abanye abangisize ngokuthi bangixheke bazama ukungidonsela phansi kwakhona nako lokho ngakuthatha ngendlela eright kwaba inspiration ngagcina ngikwazi ukuthi ngikhiphe incwadi engingakutshela umuntu osekhaya it's either ufuna ukukhipha incwadi ufuna ukukhipha iCD noma ufuna ukwenzani like ngetalent lakho ukuthi akakhumbule ukuthi masabantu khona into kumele siyenze emhlabeni ehlukile mase like sonke siyakhumbula ukuthi everything is possible. Imi kanjani incwadi itholakala kanjani umuntu ongafisa ukuyithola mhlambe ke usalusukhipha namazwi mhlambe ke uqhuquzela nalabo abanawo logqozi lo kodwa ke uthola ukuthi ke ngenxa yesayithethiza bayibona ke bengeke basakwazi ukuphumelela. Yebo incwadi iyatholakala kumina ngisitole esihambayo noma ikephi nje mangifonela ngiyafika ngikulethele incwadi mase iphinde yatholakala nase Adams Bookshop lapha ku West Street u120 khona nabafethu abanye ngisizana nabo uPhumlano kaZuma uAuthi Mzulu noRathiba nabo bangidayisela incwadi esikoleni siphuma esikoleni eUKZN Westville nakhona incwadi yatholakala uyifunayo nje uyafika ayithole khona engingakusho kumuntu ngimgqugquzela ukuthi mina into engihlezi ngisho ngaso sonke isikhathi ukuthi I live to represent possibilities ukuthi yonke into ofuna ukuyenza noma ingasiphi isikhathi izokwenzeka it's either yenzeki manje but ekugcineni kwayo izokwenzeka ungagive up ngcono like uma ukuthi kumele ufe ifa uzama lokho kuzamayo ifa ufuna lokho kufunayo ungagive up ilokho engakusho. Isikhathi ngamizuzu abashuma amabili shayile ihora lokuqala kube kuthi ngishaya ihlombe ngenxa yokuvuseleleka ngazi ukuthi ke but uthayitholala yaDams Bookshops bookshop ngokunjalo ke nakuneni yakwazi ukutholakala mhlawumbe ngasinikeza umniningwane ukuthi abantu bangayithola kanjani lencwadi yakhona nokuthi ke uphinde ubakhumbuze isihloko sayo sithini. Incwadi yami it's Flowers of Africa la ngaphandle inesithombe sembali ekhula endaweni engathi concrete ikhula endaweni la kuthiwa khona impilo ayikho ngaloyo mbali ngizama ukurepresent inkinga esibhekana nazo sabantu base-Afrika. Incwadi yami iyatholakala eAdams Bookshop u120 mina ngiyatholakala ku Facebook nguKweyama Sifundoh khona nepage uKZN Westville Poetry Night ngiyatholakala nakhona
uzoba khona nelinye page lithi Kweyama Sifundoh online ngiyatholakala nakhona angazi noma inamba zami ngayishiya input ungayishiya mfowethu khona abantu bezokwazi ukuthi bakuthinta abalaleli ngiyazi ngibanxusa abalaleli bethu bestation lomzansi ukuthi bayisupporte lo msebenzi lo omkhulu kangaka kaSifundoh Kweyama mfowethu shiya inombolo uyisho nje kancane khona bezokwazi ukuthi bayithatha abalaleli yebo inamba yami ithi 0711012433 cela ukuphinda 0711012433 ngiyabonga awusiphathelanga lutho namhlanje okusankondlwana akhona ngikuphethe bakhona nabafethu abanye isiphethe nabi inkondlo eshana nabi inkondlo umsebenzi nje ukhona mningi singakunikeza ayasizwe yodwa bhuti okay ngizocela ukushaya uphisa omncane bese ngidedela umfethu naye ashaya sure okay isihloko senkondlo sithi uyindodo wami umama phakathi kwamabili sebezithumela lezo zibhobo namakhanda ahlula amaphilisi uyavuka wami umama guqe phansi ngawo womabili awushaya umthandaza ubhekise emazulwini athi inkosi noma sezingihlaba lezibhikili bengibikelela ngensini abafarisi kodwa wena usazolithola udumo kimi ngoba kimi wena umsindisi athi lapha sengimoya ekhuluma ngezilimi angena ubaba endlini esedidizela edakwenye amaphephe ehluleka nawo ukuzimela impama umama azoyithola membingelela isibhakela solandela emshaya imbhanqa ngamafastela embhaka embhakelela amacala angazange wenza kodwa uyaqhubeka umama nokuthandaza ngisho izinyembezi kuye seziziphumela athi inkosi noma sekusinda kwehlela ngisoze ngayekelela ngiyazi wena lo mthwalo uzongithwalela noma izifunge ngazenza iqaleni kwalendlela sezingimangalela kodwa ngiyazi wena uzoba nami kuze kube sekupheleni kwalendlela athatha igawuna afaka uphaqa hamba ubeka amanzi okuhlamba buya wanikeza ubaba amlungisela indawo yokulala amnikeze nokudla azikahle ukuthi ubaba uzonqaba uthini ke intatha amanye amakhosikazi lele thokomele namadodawo avuka wami umama kulo mnyama ekophanta nalapha ekuphanteni uvika izimpama zamagama abantu bemxhapha ngezinhlamba bembiza ngamagama aziswana bezama ukumphuca lokuncane asuke kuzama kodwa nakhona uyabekezela athi ngiyazi lobhlungu bami bophenduka isibusisi enganeni zami ngoba ngifunzo nasikhulu isifane nami uyindodo wami umama cela ukudedela umfethu awuthi umzulu nginibingelele igama lami ngo-Awuthi Yomzulu isihloko senkondlo engizoyisho namhlanje sithi thula ngani yakwethu thula ngani yakwethu la akusikho kokwethu la isekhaya konina la ngisiduduza sikabalasa ngokuthokoza insizwe leli khaya ngibhalwe ngomsizi kulezi insizwe ngithembe wena msizi noma bengibiza ngevezandlebe mangonile ngijeziswa kwehlongandlebe mangibeka udaba lwami akekho noyedwa beka indlebe mabesho bethi bangidonsa ngendlebe thula ngani yakwethu la akusikho kokwethu la isekhaya konina la bengithunuka la enhlizweni bengithunikala ngokuthola umnyombo weziba semcabango angithi iphuthe elikhulu engalenze emhlabeni laqala mhla ekubeni ngizikhethela impilo engifuna ukuyiphila emhlabeni kwaqala ekuqaleni ngithi uNkulunkulu ngicela ungcishe ubaba emhlabeni ungenze ngihlale ekhaya komama naye umncisha amathuba ezweni ukuze kuhlukunyezweni kwama ngabi nambono aphenduka isiqilo okungcono ingakho ngijeziswa ngithethiswa ngikheliswa ungasandwele enganeni zakhona mayigqokiswa mayidlaliswa zona zangcoliswa phela behleziswa enkiswa kimlokho bekwenzeka kanye emva kweminyaka eyisikhombisa leli vezandlebe solikhombisa namanqamnceni bomncisha ngicine ngokumkhombisa ingakho njalo ngosuku lesikhombisa bengihlezi ngesontweni ngithi uNkulunkulu indlela empumelelo nako ngikhombisa ngoba nini ngibalisa ngibhukude ezibeni senhlupheko thula ngani yakwethu la akusikho kokwethu la isekhaya konina la ingakho njalo mangizontanga bekhuluma ngekhaya inyembezi iphenduka umfundi igeleza zokwehla kodwa soze zwele phansi ngalomusho ngifunga abaphansi soze bona bavuma ngwele phansi bawahamba nami ngize ngibe phezulu kodwa soze ngafana nophezulu ngoba nosiphezulu esibhakabhakeni uyamazi ophezulu uyena lo wangishiyana engane yakwethu abayithi igama bathu nembeza uyena lo wayehlezi ethi thula ngane yakwethu la akusikho kokwethu la isekhaya konina la mina ngi-Awuthi Yomzulu ngiyabonga mfethu sabonga kakhulu sibe nani ohleleni kusasa lethu silale hlelo lethulelelo ukuthi izinto ezisikhwili nopho kanti ke isikhwili nopho kusola lesangrawo third floor room 302 asibonge insizwe sibe nazo la sikhuluma nazo la ohlelweni lakho ikusasa lethu sikhuluma ke incwadi ke iFlowers of Africa uSifundoh Kweyama Sifundoh Kweyama yamthola ku Facebook page na umthola ku online Sifundoh futhi sibonga kakhulu sibe nani la ohlelweni mhlawumbe ungasala usukhumbuza nabalaleli ukuthi ke banganithola kuphi okay ngibonga kakhulu nathi bhuti ukuthi ube nathi sinikeze ngalethuba elingqazi vele kanjena abalaleli bangasithola ku Facebook Awuthi Yomzulu khona ku Facebook awuthokoza ama details akho 078 3122081 bangithole nami ku Facebook nguKweyama Sifundoh likhona ne page Westville Poetry Nights
khona nelinye page lami Kweyama Sifundoh online, inamba yami bengishilo ngicela ukuyiphinda futhi 0711012433. Siyabonga. Alright, masibonge kwinsizathu sinazo la zizosithulela kumsebenzi waze inabo isikhathi imzuzu abashumi 20.